msakathi unamandla, msakathi unamandla ngoba wanqoba thina, msakathi yazonda ngoba wanqoba thina. Msakathi unamandla, msakathi unamandla. Zenza kanjani before siqala lapha kwele emakhaya ningakhohlwa ukuthi nilike niphinde nisubscribe siloku sidlulise ukubonga izandla edlule ekhanda babukele emakhaya siyazi ukuthi sinje ingenxa yenu khona lana ekhasini lika Dr Dube TV ningakhohlwa njalo babukele niphinde nimeme nabanye bagijime beze ngobuningi babo lokho kuyasisiza kakhulu nishare babukele emakhaya ivideo nishare inamba kamkhulu qhubeke kuye phambili babukele emakhaya lokho kuusizo futhi elumangalisayo usizo olukhulu lolo babukele emakhaya mina ke ngumbono kaDube isibongo ningakhohlwa ukuthi nisishwi futhi ohlelweni lami kwelinye ikhasi lami leso ngenza khona ezifana nalezi kwezomdabu babukele emakhaya ake simbingelele umkhulu naye simamukele before siqala babukele emakhaya futhi sinikhumbuzisa ukuthi siyaya eCape Town eKapa lodumo lapha eCrandfontein kaMakoti babukele emakhaya nina okwenu ukuthi nifike ngokuningi benu niphuthume ngempela ngoba cha asihleli lokho sizohlala nje usuku olulodwa masifika siyaqala siyasebenza zithi ikhathi mayifika ntambama mayishaya ikhathi siyahamba futhi siyogibela ibhasi elibheke khona eKZN kwela banana babukele emakhaya ozosala ke osala ngephutha obe engezwanga kahle kodwa ke nisenzomemezelana nisizane futhi niphinde nilandane nonke nize ngobuningi benu babukele emakhaya eke siphinde simamukele umkhulu simbingelele ukuhlela sabona umkhulu sakubingelela. Yebo sanibonani. Yebo mkhulu. Umkhulu Dube. Yebo. Ngithi ake ngazise umphakathi wase Cape Town. Yebo mkhulu. Ukuthi hayi ngizohambela ngomhla ka3 nje ngoba ngokuqala umsebenzi khona. Yebo. eCrandfontein kwaMakoti. Khona ngizofika khona kule ndawo engangifikele kuyona nasekuqaleni. Yebo mkhulu. Ngizofikela khona ke futhi. Kodwa ke ngoba ke inhlelo zokuthi ngithi ukuhlala isikhashana esincanyana nginisebenze kahle azikasetheki ngendlela. Ngizofika usuku olulodwa umsebenzi ngoqala ngo7 o'clock. Singawuvala ngo7 futhi o'clock ntambama. Yebo mkhulu. Bese sihamba ke siphinde eKZN. Angakahleli kahle kusazohleleka kahle kodwa kuzohleleka. Yebo. Hayi ngizobe ngiphethe nasi ke isigqabo lesi. Yebo. Lo muthi lo ufakela isigqabo esikhulu esingakanyana. Yebo mkhulu. Isona ke lesigqabo lesi ke okhipha nje ngesivalo bese uyaqhuma. Qume ugeze awuphalazike wona. Yebo. Lento le isidonse esikhulu kabi. Abaningi sebekhalile ngokuthi ibhodlela lami lesigqabo libukekali lincane kakhulu. Yebo. Liyabasiza impela kodwa lisheshe liphele. Lisheshe liphele yebo mkhulu. Sengikhulisile ke manje lesigqabo senzobe sigqabane esithanda ukuba sikhudlwana. Wona u1500 rand. Yebo. Uthenga lesigqabo esisidonso. Uma ukuthi ufuna ukuthenga ngale niphu iyonke yo 5000 le niphu. Yebo. Iyonke. La ke kuzosebenza ke into nje ehamba eningi ngoba phela awufaki ngesivalo esikhulu awufaki ngesivalo esincane. Isincane yebo. Iniphu ke lena yo 5000 le. Uzosebenza iyasebenza. Kunempukane ke ngiyifaka la phakathi. Yebo mkhulu. Ngiyifaka iphila. Lempukane. Ihlale la phakathi ke izifele khona. Wena ke usebenzisa nje kanjalo akulu ukuthatha. Nanku lo 10 rand futhi ungakwazi ukubona ukuthi ukhona u10 rand la phakathi. Yebo awuthi ngibatshengise ababukeli mkhulu. Khona 10 rand la phakathi ohlala phakathi. Yebo. Ngoba phela into yemali le. Yebo. Ithwebula imali mkhulu. Imali wa 10 rand. Yampukane le yayona ke ephumayo le ilanda abantu. Yebo mkhulu. Lempukane engiyifakile la. Iphuma la lempukane ihamba ilanda abantu. Yebo manje ngeke uthi intwi ngolukuthi intwi kanjani yona ke impukane le elanda abantu. Kuwo wonke amagumbi omhlaba. Yebo. Sisebenze kakhulu abaningi abasitusile. Kakhulu impela ngaba bayimbijana abathi impela
asebenzanga ngabe kukhona izinkinga zakubo eyikhona okuvela kusethwe zona kodwa nje lempukane ngiyodwa omunye umuntu ngathi uthwalile kanti cha uyishayela ngaso ngesigaba sempukane isigaba sempukane ongelutho okuyigqumela nje kuphela akho nhlanga oyifakayo la uyaqhuma ugeze mawaqhumisa kweintathu khona umehluko omkhulu obonakalayo ngabantu abezayo kuwena yebo mkhulu ya unesitolo uyayisebenzisa ugesa amagwinya amantongomane iyona lempahla iyasebenza ufuna kamlungu futhandwa abelungu iyona lempahla iyasebenza abantu bayathanda nje uyinto nje iyigugu nje engazi ngelinganisa ngane mhlawumbe ngengane encane into ethandwayo nje thanda nokhubani yebo yona ke impahla enkulu le impukane igama lami uthi ufuna lento nje uthi ufuna impukane yebo mkhulu yona le impukane yebo mkhulu ngoba siyakuzwa impela lesigaba sakho osiphethe siyinkinga sike sibone nabanye abantu besinqoma khona lana kuma comment khona la ku YouTube mkhulu awuphinde futhi mkhulu usichazele ukuthi mhlambe lesigaba uma umuntu mhlambe esesiphethe ke mkhulu esesebenzisa ngenjwayelo kuyenzeka mkhulu mhlambe ukuthi uya mhlambe endlini yangasese nomuntu wakhe wesimame noma wesilisa osebenzisa lesigaba mkhulu kuyenzeka yini mhlambe ukuthi umuntu wakhe uphuphe mkhulu ngoba phela eminye imithi iyaduba uma uzokwenza into enjengokucansi uma kuukuthi uyayisebenzisa usuyifake la kwene egazini mhlambe kuyenzeka mkhulu nawo lokuthi uyakuduba mhlambe noma uyakuphuphela uma wenza kanjalo hayi awunankinga lo yebo ngosebenzisa nje uyele kubantu bakho oyakubona hayi awunankinga lo umuthi lokhululekile lo yebo ngoba impande le ehlanganiswe la yebo mkhulu awunankinga bakwethu mkhulu kunekunye futhi lana engifisa ukuthi ngiphinde ngigqamise ngoba mkhulu kuye kwaba khona engikubona khona la kuma comment kuneusisi lana mkhulu othi yena uyasebenza uyasisebenza wenza lento eyenziwa abantu besifazane emathekwini mkhulu uyadayisa mkhulu ngabeka nje kucace kanjalo ngiphinde ngixolisa ngobuyele emakhaya kodwa mkhulu uyadayisa mkhulu usisi manje mkhulu naye uthi ufisa ukusizakala mkhulu abe nama client amaningi mkhulu nakuyena kuphinde futhi kugcwala abantu bangapheli mkhulu ahlezi enza imali into enjenganalena mkhulu uyakwazi uzokwazi yena ukuthi uze umnike yebo kunjalo njengoba ukhona kuwumuntu sithi kuyisidonsa yebo udonsa ufuna uvele umuntu osebenzayo ngoba ngeke ukuthi ulele nje ekhaya ungezi lutho mase uthi uzoqhuma kalento ngisongena imali qhamuka abantu yebo ayifuna vele umuntu osebenzayo ngoba phela lo muntu ungezela into oyenzayo ya bazongena abantu ungabe wenzani isalon bazongena abantu ngoba kuyinto ethandekayo uthandeka njengemali ngoba le mali ifakwe la njengoba kukhona imali phakathi wena uzobe ugqume ngayo le mali la kumina impela kodwa ufanele ukuthi ugqume ngayo le mali uthandeka njengemali yebo ngeke ngakwazi ukuchaza kakhulu kodwa uthandeka njengemali yebo uthandeka njengemali into ethandwa wona wonke umuntu imali yebo awuthandeka kanjalo uthandwa njengemali imali umuntu ufisela yonke into nje enhle yebo awu ziyangena isigaba sempukane lesi mkhulu impukane ikhona nje lapha phakathi siyafela phakathi yebo ngisiphinda futhi mkhulu ke la sesinesicelo ngoba kunababukeli emakhaya mkhulu futhi abaphinde bakhala ngendoda yejazi mkhulu basafuna ukuzwa mkhulu ukuthi indoda yejazi uyayikhipha yini sike sabona khona la kuma comment futhi mkhulu bayabuza ukuthi noma usukhohliwe noma awusayenzi mkhulu sicela ukuthi bacacisele futhi mkhulu ukuthi ngendoda yejazi kahle kahle kwenzakalani ya indoda yejazi isikhona umuthi ukhona yebo kodwa manje ukuthi iyasebenzisa yebo mkhulu ngoba ifuna uqamo ophilayo ya inkinga lapho ngifuna uqamo ophilayo uqamo utholakala njalo ingakho kusengama ukukhuluma la ngawo lawo ndoda yejazi ngoba ifuna uqamo ophilayo manje uqamo awutholakali njalo yebo ikhona futhi into eyifunayo futhi ephilayo futhi esuke izongena lapho nayo futhi ayitholakali yebo ukhona ngiyaxolisa kakhulu ngawo kodwa imithi eminingi nje ikhona ayikho into engekukhona umuthi osuzo esingathi singawusula emabhukwini ngoba hayi into zawayitholakala yebo nami nje kade ngawugcina ukubona uqamo ngoba phela manje kusuka okukhethweni uqamo futhi ongathi umncane
not omkhulu yebo ngithola kanjani into enjalo hayi babukele emakhaya niyazizwela ke nezimpendulo ngiyacabanga ukuthi nizitholile lenhlezi nizifuna khona lana enkundleni zokuxhumana nakona uYouTube kakhulukazi nje ababukeli imkhulu bayakhala bayabuza ukuthi cha indoda eyijazi imkhulu wabusuthula kangaka nayo ikwenzakalani ngaye babukele emakhaya ke siyathemba ukuthi seniculisekile ngezimpendulo zamkhulu aniphe zona namhlanje ningaphinde futhi nibuze okunye nithanda ukuthi umkhulu futhi aphinde aniphendule kona akhulume ngakho khona la kaYouTube babukele emakhaya ke ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe niphinde nimemane futhi siyeza eGoli sesifikile eGoli sesikhona njengamanje eGoli sikhuluma nje naye umkhulu sibandawone benobabulembede sikhona khona la kaNdonga ziyaduma siyadlula ke babukele emakhaya siya eKapa lodumo eCape Town futhi siyanikhumbuzisa eGrandfontein babukeli kwamakoti masufikile kwamakoti siyakwazi sihlangabeze sikwazi futhi ukukunikeza indawo ihouse number siphinde sikunikeze nelocation ihambe ikubeke qathatha endlini la sikhona sixolise futhi ukuthi asisayi kule location yasekuqaleni babukele emakhaya kade siyifakile sithi sobe sitholakala khona ngoba inkinga ilezo nalezo kuyaleni babukele emakhaya nje umkhulu ade sesichazela nina ke okwenu ukuthi ni like ni subscribe nilindele futhi nibeke okubekekani ihlanganise okuhlanganisayo ngoba uyeza umkhulu bese efekile ke uzobedlula uzosebenza usuku olulodwa babukele emakhaya khona lapha eCape Town mkhulu ake siphumeni ke manje sivalelisa babukele emakhaya ake sivalelise ke balaleli yebo mkhulu sale kahle yebo mkhulu Hamba nomantokomane ufambatsha masikhuphuka amantokomane hayi still noda uzoza wena ungajaha ukhosikeja mfamthe khothi impembe yomini washanga